Siyawamukela uTV hamba phambili iGuluva TV. Cela ukuthi lokhu subscribe, share, comment, like. Asihlangane khona. Kanti manje bingelela lesikhathi ekubingelela yena mathinta acabisa intombi zimqomela amehlaka abanye baqamela imali ethi bazingena kwethu. Angeke uzikholwe kusho ukhehleleza emva kokuba ke MKE wine icala iphuma phambili lapha ke eThekwini njengoba ke kade kunecala lokuthi ke engathi kudlelwana amagama njengoba ke MKE iphumele obala noma ke iphume phambili ecaleni ukhehleleza ubeke esethi bantu baseMzantsi Afrika ake ngibuze no ethatha kancane izinto zesintu inithathe kancane izinyanga angikhuluma okuningi mina solo sangene sifuthweni siloke sishaya inyanga zonke iphuma umkhankaso ziyashaya uICC akaqala ukukhuluma lento eyisho ethi umsholozi akaphume kuballot in ngeke wayiboshiwe sikhahlele ngemithi sakhahlela sashaya kuyacaca manje solo kwesiphendula izinto sithi uNC akashone phansi akube emnyama kumnyama kakhulu bese ningakholwa emthini yase South Africa nithi izinto azisebenzi khona ivideo engizoyikhipha nginichazele ngokuthi iSouth Africa imithi ikhona inkinga nikholele kakhulu kuphuma nirojwa la abantu kuthiwa sambe etsengale ngasekhaya ayikho lento imithi ikhona la in South Africa we have herbs spiritual things they are here very powerful ones and look at what is happening to ANC because we are sick and tired. MK is winning, taking over the country all over by fire by force. We will make sure that we are here behind Msholozi, behind this millage. Pagama MK. Kulate manje. Next one. They must bring another case. Asakhulum kakhulu. Bring another case, we deal with it. Esigodlweni asidlali manje. Kulate madoda. Izinyanga akudlalwa manje. MK ayiwine manje. Sisesigodlweni simile nje. Simenge ngehema, simenge hema phezulu phezulu oqhamuka ziyashaya. Siwina kwasani abaze nokunye futhi bathi sibathukile sisilwe siwina sibheke ngomhla 29 manje siyoyenza into siyohlukanisa inhloko nesixhanti siyabonga phakama MK viva Msholozi amandla ngawethu manje.